Shuthi ngimangele Mtase. Hayi Mtase. Umpi yakhe ngimvulela icase ya kidnapping. Ukidnappe umntwana kushuthi umntwana solokhu avakashile khama umpi yakhe from last week Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, today it's Wednesday. Umntwana akaye esikoleni. Umntwana akaye esikoleni. Uyayizwa into engishoyo? No. No, abantu bakabumpi yakhe no. And mina anginoyo yokokotha kabumpi yakhe mina. Ngitshela, anginoyo yokokotha kabumpi yakhe mina. Uyayizwa? Hayi Mtase, ukidnap umntwana. No, ukidnap umntwana. Umntwana akakabuyi. Wazi kahle ukuthi umntwana ungena isikole. Umntwana akakabuyi namhlanje. Hayi, ngiyovula icase kumanje. Enye into ne ngompi yakhe. Hayi. Mina umpi yakhe asika divorce angisho mina nompi yakhe. But kufana nokuthi anginandoda, kufana nokuthi nginendoda eshonile lokho eliphila. Cause nakhona umntwana akamenzeli next ne. Yabona kule Mtase, ngicela ungazi ngeke, ngicela ukuthi ungangikhozi kuleyo. Uyayizwa?